ukapteni weBafana Bafana uRowan Williams uzwakalisa ukujabula ngokubhekana nezwe laseMexico emidlalweni wokuvula wendebe yomhlaba yeFIFA ka-2026 eMexico City. INingizimu Afrika ifakwe kuGroup A ngesikhathi sokuqhatha kwamaqembu eWashington ngoLwesihlanu, lapho izophinda iqhudelane khona neSouth Korea kanye nelinye lamazwe ase-Europe, iDenmark, iNorth Macedonia, iCzech Republic noma i-Ireland, abazobamba iqhaza kuma-play-offs wokuya endaweni yokugcina. uWilliams ubalule ukuthi umdlalo wokuvula uyimpinda yomdlalo wokuvula indebe yomhlaba ka-2010 lapho iBafana neMexico badlala ngokulingana ko-1-1. Uveze ukuthi ukudlala kweqembu lesizwe kuzoba into emnandi, yize evumile ukuthi izwe lonke laseMexico lizobe leseka iqembu labo. Lo kapteni weBafana Bafana ulindele ukuthi abone abadlali baseNingizimu Korea beqembu i-Ulsan HD iqembu lakhe iMamelodi Sundowns elisanda kuyihlula ngo-1-0 emidlalweni wokuvula i-2025 FIFA Club World Cup e-USA. Kulowo mdlalo uWilliams akazange angenelwe igoli, iCremerones washaya igoli lokubanqobisa. uWilliams uzwakalisa ukuzethemba ngekhono leBafana Bafana lokudlulela esigabeni samaqoqo futhi lifinyelele esigabeni somkhumula jezi. Ugcizelela ukuthi nakuba yonke imidlalo enezinselelo, kodwa iqembu lizoya kulo mqhudelwano likholwa ukuthi lingathola imiphumela emihle. uWilliams uveze ukuthi inhloso yeqembu akukhona nje ukuthi libambe iqhaza, kodwa ukuhlola inqubekela phambili yabo njengezwe. Wengeze ngokuthi nakuba beqala ngqa ukungena kulo mqhudelwano ohlonishwayo, kodwa bakholwa ukuthi bangakwazi ukuphumelela eqoqweni. Khona manje umdlali wasesiswini weBafana Bafana uMohau Nkota udalula isifiso sakhe sokulingisa ingqophamlando yegoli likaSiphiwe Shabalala ngo-2010 bedlala neMexico City. Ezwakalisa isifiso sakhe sokushaya igoli lokuqala endebeni yomhlaba.